Microphone, instrument yokukhuluma. Baningi abathanda ukugrab imic, igang grab imic, grab imic. Ayikho into wrong ngokugrab imic. Inkinga inhloso ukuthi uyibambelane. Brother, leyo mic uyibambelane. Ibambile inhloso zokukhipha okufihlekile enhliziyweni, khuze yami ijeli sekutheni ngiphefethe ngifike ekugcineni. Umuntu ungihlulile kusukujaja ngabhekweni etafuleni, kudla komoya kwenze nisabe nikile ngibheke ekugxilweni njengomesiya ngizobe ngivale emadodeni ey'ntshebeni. Ubheke isiphetho ngokumthetho ombethele esigxobeni, ngoba besake ngifundise ngakwazi ukukhipha abantu ekugxileni, ngikubeke ekujuleni, kodwa utsheni labo abahlezi ey'hlalweni bagqilaza enyameni, bakwenza izinto ezikufaka esitayeleni, sakhohlwa ngaphakathi nokagcina ngazo ukuthi iplanini kumele wazimeleni umntana ngakwazi phinda abe esiqeleni eze kuwena ngenhloso ukuthi vele yena usulile ngabe ithekele empeleni inhloso uthathele ukugcina usheleni uyise bekuhluphekeni esilibini usuflatheleni nomndeni usuhlala emadleni esoneni usakwazi ukuthi uhlale ethembeni wekusemqondweni kwi-reality okubonayo ukho esithombeni. Stage name, bra, awuzisho ukuthi ubani, urepelani. Lana sifuna into enesense, mawukuthi wack ishaya utshani. Kahle kahle awusipruvela ukuthi hip hop uyenzelani, ucabangani, ubhalelani, i-hip hop uyenzelani. Stage name, bra, awuzisho ukuthi ubani, urepelani. Lana sifuna into enesense, mawukuthi wack ishaya utshani. Kahle kahle awusipruvela ukuthi hip hop uyenzelani, ucabangani, urepelani, leyo mic uyibambelani. Ngibambela ukuhlanya ukuyikhulula mase ngikhonjiwe, phinde ngishiye history ne-impact mase ngibhodile igama kanoni na-lyrical sanusezothile, kodwa uma ungi-undermine ngiyakudivide, kushiya ugobile. Angihlula ukudecide, ngiyakudeducta mase ungonile. Wena uthi ukuthele, ngifuna ukuphela njengenhlamvu ey'hlosile. Mina ngi-upgrade uthando kweparent elingane ey'shonile. Mase ungiyuza ngilethe iy'nkinga njengey'mpahla ey'ntshontshiwe. Inhloso personal iyakwena noma uyingotshile njengodlame lespirit somuntu obulawe elunjiwe. Umuntu uthando lokucontrola mina ugcina ungizondile, ngoba isiphetho siba sibi njengenxeba elipholiwe. Zoshintsha istep kwe-ankele edlupha ibhadi ebhoniwe, guquka isikebhe uma ngijikijela ikhulu ey'mbaza ey'loliwe. Nguphunye kwabemphethe kulabo banemiqondo engcolile, zingele i-identity njengempilo iy'ngane ey'tholiwe. Stage name, bra, awuzisho ukuthi ubani, urepelani. Lana sifuna into enesense, mawukuthi wack ishaya utshani. Kahle kahle awusipruvela ukuthi hip hop uyenzelani, ucabangani, ubhalelani, i-hip hop uyenzelani. Stage name, bra, awuzisho ukuthi ubani, urepelani. Lana sifuna into enesense, mawukuthi wack ishaya utshani. Kahle kahle awusipruvela ukuthi hip hop uyenzelani, ucabangani, urepelani, leyo mic uyibambelani.